Tlang le rutwe ki morena, tlang tlemeli ituteng, gore le tumiše yena e aliphulušitše, le dumele mo pilong, me le thakgetše pilong, tšempi tšohle le di lahle, gore le tle le mokgahle. Asikhulekeni. Baba egameni elingcwele, uNkulunkulu onamandla onke, mdali wezulu nomhlaba, siyabonga baba umusa wakho ongaka othe wasifihla esandleni sakho somusa kusukela ngoFebruwari le COVID-19 ingena, wasiphephisa, wasenzela umusa ukufinyelela kulesi sikhathi sikaSeptemba, lapho sekufinyelele khona ku-level 2. Siyabonga ke baba, sibonga lo musa ongaka. Khulekela baba, khulekela mama, khulekela insizwa, khulekela intombi. Ngizisondeza kuwe ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Izwi lanamhlanje engizolithula phambi kwebandla noma phambi kwabantwana bakaNkulunkulu, izwi esizolithola encwadini kaLuka 13 evesini lesibili. Lona lifundeka ngalolu hlobo. UJesu ufundisa ngokuphenduka. 2. Waphendula wathi kubo, nithi labo baseGalile babe yizoni kunabo bonke abaseGalile, ngokuba behlelwa yilokho na? Ngithi kini qha, kepha uma ningaphenduki niyakubhubha kanjalo nonke. Nalabo abayi-18 owawela phezu kwabo umbhoshongo wasesilowana wababulala. Nithi bona babenamacala kunabantu bonke abakhileyo eJerusalema na? Ngithi kini qha, kepha uma ningaphenduki niyakubhubha ngokunjalo nonke. Wayesebalandisa lo mfanekiso wokuthi, umuntu othile wayenomkhiwane utshalwe esivinini sakhe. Weza efuna isithelo kuwo akasifumananga. Wayesethi kuso isisebenzi sesivini, bheka sekuyiminyaka 3 ngiza ngifuna isithelo kulo mkhiwane, ngingasifumani. Unqume yini ukuba uyone futhi inhlabathi? Sona saphendula sathi kuye, Nkosi, uyeke nangalo mnyaka, ngize ngivukuze inhlabathi emaceleni awo, ngiwuthelele umquba. Mhlambe ungaze uthele ngozayo, kepha uma kungenjalo wowunquma. Nanto izwi leNkosi bangcwele engilithola namhlanje ukuba nginikeze abantwana bakaNkulunkulu nami ngokwami ngiziphe lona. UJesu ufundisa abafundi bakhe, uyabuza ukuthi ingabe laba baseGalile uma bona babhubha, babulawa yiloku naloku, nicabanga ukuthi mhlawumbe babe yizoni na? Ngithi kini qha, babengasiyizoni, kepha nina uma ningaphenduki nizobhubha. Nalabo ababulawa bawelwa umbhoshongo wasesilowana, nithi bona babenamaqala kunalabo baseJerusalema na? Ngithi kini qha, kepha uma ningaphenduki niyakubhubha ngokunjalo nonke. Wayesebalandisa-ke lo mfanekiso wokuthi, umuntu othile wayenomkhiwane otshaliwe esivinini sakhe, weza efuna isithelo kuwo akasifumananga. Wayesethi kuso isisebenzi sesivini, bheka sekuyiminyaka 3 ngiza ngifuna isithelo kulo mkhiwane ngingawufumani. Unqume yini ukuba uyone inhlabathi? Sona saphendula-ke sathi kuye, Nkosi, uyeke nangalo mnyaka, ngize ngivukuze inhlabathi emaceleni awo, ngiwuthelele umquba. Mhlawumbe ungaze uthele ngonyaka ozayo, kepha uma ungatheli wonquma. Bangcwele bakaNkulunkulu, le ncwadi yanamhlanje ifike kimi, yafika
ingitshela izindaba zokuthi njengoba le COVID-19 le coronavirus eyabulala abantu eChina nasemazweni amanye ibabulala ngobuningi, singathatha thina ukuthi babe yizoni na phambi kwaNkulunkulu? Ithi izwi leNkosi maliphendula qha kwakungasinjalo, kepha nani uma ningakhoni ukuguquka niphenduke nimamele uNkulunkulu, ngokunjalo niyobhubha nani ngaleyo ndlela. Uphinde uyabekisa uthi nalaba abayishumi 18 laba abawelwa umbhoshongo wasesilowana, nithi mhlambe babe namacala amaningi amacala abantu bonke abakhileyo eJerusalema na? Ngithi kini qha akunjalo. Singathatha ukuthi labantu abathethwe yile COVID-19, abantu ababhubhile abangaka, mhlambe babe nezono, mhlambe babe babi phambi kwaNkulunkulu. Iyala incwadi ithi qha akunjalo, ingoba bekufike leso sikhathi. Nawe uma usindile kulesi sikhathi se-coronavirus, ungathathi ukuthi mhlambe uhlakaniphile noma uyazi, kungumusa kababa uNkulunkulu akwenzele wona noma angenzele wona, ukuthi asihlenge, asiphephise, asifake ekhwapheni lakhe elifudumele kuze kube yilesi sikhathi esesikuso manje sikaSeptemba. Bangcwele, bazalwane bakaNkulunkulu, le ncwadi yafikela kimi ukuthi manje ingitshela ukuthi uma ngabe ngingaphenduki noma wena ungaphenduki olalele lezwi leNkosi, ukuthi njoba uvalelekile lonke savaleleka, wenzani la ukhona? Usesenegqubu, nenhliziyo enonya, usesenokuhawukela. Uma kunjalo sizobhubha. Amen bazalwane. Lelizwi lanamhlanje lisifundisa ukuthi sisahleli, ngoba ithi manje ngingathatha ngithi kuwe njengoba ulimamele lezwi leNkosi ukuthi manje lo nyaka esikuwo waka 2020, njengoba ubaba uNkulunkulu ethi stop yonke into, sivalelekile, yilapho athe uyeza uzofuna izithelo kimi nawe, wathola ukuthi izithelo kazikho. Uthi-ke kulesi sebenzi, kunini ngiza ngizohlola ngithi ngizothola okuhle phakathi kwalabazalwane abakhonza enkonzweni yami, kepha uma ngithi ngiyafika ngithola lokho kunjalo, isihlahla sigreen kodwa izithelo azikho ngaphakathi. Wathi manje sengikhetha ukuthi manje kule minyaka abayiphilile bangenzi lutho oluhle, nquma lesihlahla, abasuke emhlabeni. Kuphuma izwi kulesi sisebenzi, sithi sisebenzi, yima baba Nkosi, ngiyaqela ukuthi manje akubekezele nethi lo nyaka njengoba bazivalele, mhlawumbe bakhuleka ngokuqinisileko, mhlawumbe bayazisola ebubini babo babenzile. Uyabazi ububi bakho ukuthi wena wenzeni phakathi enkonzweni, uyabazi ububi bakho ukuthi wena wenzeni emphakathini, uyabazi ububi bakho ukuthi wena wenzeni emsebenzini la usebenza khona. Njengoba uvalelekile ungayi enkonzweni, uyavukuzwa, kulungiswa inhlabathi inhliziyo yakho ngaphakathi iyavukuzwa, ithelwa umquba ukuthi manje mhlawumbe lo nyaka makuvuleleka noma next year uzothi lapho uJehova akubuyisele enkonzweni yakho, ubuyele mhlawumbe sowunezithelo. Ubonakala uJehova meza kuwe azobheka athole izithelo ukuthi zikhona phakathi kwenhliziyo yakho. Bazalwane, asilahleni ububi, silahleni inzondo, silahleni konke okubi, ukuze uJehova njengoba sigqinile, akusiko ukuhlakanipha kwethu nokwazi kwethu, njengoba ibeka indaba ukuthi laba baseChina, sengibekisa ngabo njengoba iBhayibheli isho, ithi laba baseChina noma baseJerusalema, nithi nina babe yizoni noma mhlambe babebe babi phambi kobuso bami, ithi qha akunjalo. Ngizothi namhlanje kulelizwi engilithulako phambi kwabazalwane abavule izindlebe, abalimamelisisile, mhlambe aningizwisisi kahle. Unalo iBhayibheli lesisuthu, unalo iBhayibheli lesilungu, unalo iBhayibheli lesiXhosa. Ngicela uhlale phansi
ulifundisise kahle lelizwi ukuthi lisho ukuthini, lithini kuwe, ngoba lisakhulumi nalaba abantu laba babulawa umbhoshongo, laba bafa. Likhuluma nami nawe kulesizwe esesibhubhile esingaka, ukuthi mhlambe emhlizweni yakho uzothi bebababi labo bantu. Iyala iBhayibheli lithi qha akunjalo. Uma singafuna ukulalela 1 2 3 4 sizobhubha njengabo labo. Kulesi sikhathi nangalomzuzu, bazalwana abathandekayo, aklineke inkonzo manje. Sithi qede siyobuyela enkonzweni, kubonakale yiloyo naloyo avukuziwe enhlizweni, afakiwe umquba. Kubonakale manje uma ehamba ahambise okwakaKristu, uma ekhuluma akhulumise okwakaKristu. Ephambi kwabantu bakaNkulunkulu babone inkambo yethu. Ungabi muhle ufane nalesi sihlahla, kepha mababheke emva kwakho kubhalwe beware of the dog, qaphela inja. Asibe bantwana bakaNkulunkulu abangoqobo. Ngibonga kakhulu, ikakhulu mina, abafundisi abasithulela iy'ncwadi, abomabhishophu, abomabafundisi, abomama besililo. Sizwile intshumayelo. Ngiright mina endlini yami, ngiright, ngizwa konke. Kumnandi kimi enhlizweni yami, kumnandi ngendlela isimangaliso. Sengizoyiphetha inkonzo ngithi kuwe, hlala phansi ufunde lelizwi, ulizwe kangcono kunami. Mhlambe ngiyenzeka ngilibeka ngendlela engekho right, wena ungalicorrecta ulifake enhlizweni yakho ngendlela eright. Asikhuleke Baba, ngiyabonga egameni lakho uNkulunkulu wethu ongcwele. Vula izindlebe uNkulunkulu kulona loyo olumamele lelizwi, makubonakala lithola indawo enhlizweni, lingadliwa izinyoni zezulu, kepha lakhe emhlabathini onothile. Ngibonga konke ongenzele kona ukusukela eqaleni kuze kube la, ngegama lomfelo wethu Jesu Kristu, amen.